Uma silwa amongst ourselves, then we are weak. Izinhlaka ezihlukene ezisuke ziphethe amandla zivame ukugqama uma ngabe Undunankulu wesifundazwe kanye nohlalo weqembu elibusayo kungeyena umuntu oyedwa. Lokudala izinkinga ngokuthi labo abengamele iminyango ehlukene ezifundazweni balalela bani. Undunankulu wase-Free State uSisi Ntombela wehlulekile ukunqoba engqungqutheleni ebibanjwe ngalempela sonto ehlulwa umxolisi Dukwana. Bayivusile i-ANC and bayayivusa. It's becoming alive and the branches are now breathing. They are now going to become more active. They are now going to become more involved in the lives of our people. uSisi Ntombela wenqabile ukugxeka umxolisi Dukwane ngoba basebenza ndawonye kuhulumeni. I've worked with him. I cannot complain now about him. I've worked with him. I know him. So I don't have any problem. Esifundazweni saKwaZulu Natal uSiboniso Duma nguyena umphathi kwi-ANC kanti uNomusa Dube Ncube nguyena Undunankulu wesifundazwe. uDuma uyakuphika uthi khona uqhekeko phakathi kwakhe uNomusa Dube Ncube oUndunankulu wesifundazwe naye njengohlalo we-ANC esifundazweni. I think we just have to debunk and demystify the myth that there are powers that are lying somewhere. There is only one power when it comes to the ANC. The strategic center is the ANC and only the ANC. And their comrades will be deployed from time to time to the state, and those comrades report direct to the ANC. Ngenxa yezinhlaka ezimbili eziphethe amandla kuANC uSihlandikalala wehla esikhundleni sokuba nguNdunankulu ngoNcwaba kwaNyakenya ngemva kokwehluleka engqungqutheleni. uDavid Makhura naye wesula esikhundleni ngemva kokwesula njengohlalo wesifundazwe. Kusazobonakala ke ukuthi limekephi kusasa lika Sisi Ntombela eFree State ngemva kokugqemeka udume lwengozi kwezithinta ukubusa kwezwe ngalempela sonto. NginguSamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.